Mantombazane. Oh, ngiyabona ukuthi sibaba kanjani. Kodwa ngathi ngimuhle kakhulu mina. Ngitana kazi usho njalo tshini. Suqalileke wena. Hayibo. Kodwa wena ngazi usungihlela ukumpress usikhali nje. Oh, mama, ave ngithanda indaba yasikhali. Hayi, that was done a long time ago. Nani niyazi nje. Ngithanda masitsho. And wena, Miss Single, Thitheni? Sisi, andiboni manje mhle kanjani mina. There's no way ngenifumana ukuthi uthemba namhlanje. Hayibo, asenathi Asinathi wenza ntoni? Kubani asinathi? Sisi ukuyambona asinathi butshebe njani? Akastand chance apha kum. Shwini. pregnancy. Ke ndayitsho. Hayi sishaya thina zonke lezo ndaba. Kusamele sidle inyama lana. Sembusele imali buka nje. Masibe room. Hayi, let's do something with this room gang. Imali ningi phela. Scott. Eksendo nami ungayishithu. Hamba ke. Ba, wait. Fithi ngisekho mina. Baba. Even impompothi yabona ukuthi nobabili ningakudlule kule nto yena. Impompothi. I get you, bro. It's just that I messed up a lot grant mazana. Angazi ngayibisana nayo. Ngane ngakhali phela ifele mbele wena. Zikwane. Candy Girl 16. suka. Usakhumbula leyo nto? Come on, how can I forget the first step that I used to talk to you for the first time? Njani yana? No, not bad at all. Check it. I'll fly as soon as I send under hold my hand. In what? Come on, relax. Not in marriage. I'll send Fernando. Sena! Come on, in your friend zone apho siyasebenza manje. Okay, let's check later then. All right. Ngiyeza. Eksendo. Sure. Uphuma phi kumele ngifonele. Ngisanolisa. Baba, lalela. Wena uzomela uyeke lo mkhuba yakho. Phela isikhathi sesihamba sokumele uthole umfazi manje ndoda. Hey baba, awungiyancane indaba zabafazi. Lalela, shubile phansi. Yabo? Supply yami yosama price. So le mpahla kunzima manje ukushushumisa. Akhandi qi. Manje yazi phela inkinga engibhekene nayo mfethu uyabona ngiseyigweletini mfethu nasesifaneni mfethu angisakwazi ukuthi sebefaka amakhamera amasha bro wami mfethu njengendoda akhandi qi mfethu. Salungile linto. Indian. Njani? Ngiyaphila untwana. Bo. Konke Dixon ekudla lamaphilisi. Amlimaza. Alex, uDixon umngane wakho. Ngizamile ukukhuluma naye. Ukhulume mhlawumbe uzokuzwa. Ngizozama. Kodwa uyafa umjidi. Uyafa. Ya. Uyafa. Ndende. Bo. Asibuke ngelinye izwi. Ukufa kwakhe. Sonika mina nawe. Ithuba lokusebenza. Kahle Alex, okwenzeka phakathi kwami nawe kwaba yiphutha. Futhi ngicela uhambe uzoqhamuka uDixon. Ngicela Ngicela uhambe. uhambe. Alex, yange into right guys. You babes are good. That's the parents of feeling. I need to make
Ntona nge-defect manje. Lutho. Kahle kahle ngithi ngizokubingelela yabo. Phinde ngikubonge. Ukuthi usuhlanganise kade zagcinana. Ubona semuhle namanje. Nobafu ngiyabona ukuthi akasoze ayikhohle lesinqanda mase singinawe. Yeah. Inkosi Alex. Ngikubona. Wesine. Manje sawathanda noma ijezi. Kana nawe yazithanda kana. Yena kalinge ningiqhele indoda amasomkhulu. Uyazi wona amavusana. Hey, umuntu angaza kubuka kuthela. Sawubona Sikali. Yebo sawubona sisi. Ya, siyaphila thina njani? Hayi ngiyaphila la. Yeah, Sikali even though singayazi ngisho ihagi yakho into usabhitha la. Hayibo angikho fit. It's just that ngifice ngisamatasa. Yeah, right. Yo, Cindy, Sando, can I speak to you for a few? Exey. Snake. Asho ngaphi neblessa lakho leqonce eliqabela iplan njalo. Yeah, ke usakhona sana akake bangwathi lihakho. Yo, Anna, and that's I will never understand the things you do for money or adventure. It's been a while. A whole while. Most definitely. I see you still looking beautiful as that. And you? Still ugly as ever. Chat to the accountant, eh? You're bugging. I can see the mileage on the muscles. And accent is doing wonders for you and Rian. Even opening up a new establishment. I don't know what you're on about. Wesena. Awusho kuhamba kanjani nodito wethu? Khamba kahle wena. Hayi bandla yakufana. Bani sabo. Dick and Lindy ne? Sebahle ngathi Mr. noma Dick and Lee. Ekuselindiwe. Yazi wena uhlakaniphile kodwa. Kwenza kahle wegabha lempatha lena ubani ujinja. Uwa manje nihedu kanjani? Come on, Sky. You can't tell me that all the money you're making is from acting. Better don't keep it down. Come on, Sky. The tax frauds, the card scheming and all that. And I won't allow it's got anything to do with you. Sky, anything that's happening in your life has got everything to do with me. Kazi, manyanke ngowatshana kujinja. Hawu. Hey, yazi ngempela. Ebafethu washo nyapho jinja. Sengiyabona. Babe. Babe. Sky. Jackson uzomela uwayeke namaphilisi akulimaza. Uyaqhaqhazela. Belendela. Lamaphilisi yona into engisiza ukuthi ngikwazi ukubhekana nalento engibhekene nayo. Ngaso sonke isikhathi mangivala amehlo ngiyambona. Mina umuntu ogcina ambona ngenkathi ngithatha umphefumulo wakhe. Ziningi indlela esingathola ngazo usizo. Hayi lo maphilisi. Belendela, awukahle. Akwena uthi umuntu othi mevala amehlo umbone. Angithi imini wabulala ujinja ngimbulalela wena. Ngicela bandla. Ngicela ungeke ngibuza amaphilisi ami ngokuthula. Jackson. Angizange ngize ngicela ukuthi ngidlwengule ujinja. Why do you have to remind me ukuthi umbulalela mina? Olusuka phambi. Jackson. Babe. What's up? What's happening? Linda, right? Two. What else? Zinje la. Yena into ezele wena. Akakhe sonke lesikhathi into ezele wena uzobona manje relationship abantu.
manje uma uqonda ukuthi relationship uqonda ukuthi nale wakho owayimosha. Hey, hey, hey. Shekela, shekela. Kita ko naman. Ano, Tan? Kambay mo. Hello. Right. Hmm? Alpha City. Sugar man. Private. City one a nice time. For all time's sake. Send it. Come on, it's over me. Sam. Skhala. Tan. Ungeke wena. No, guys, ukuthi understand like yonke into iphithaphithene ayihambi ngale ndlela bendihlele ngayo. Like, I mean, everything is falling apart. Chomi, Chomi. This is not you. I think you're just overwhelmed by what is happening. Guys, angazi ubunzima engibhekene nabo. I killed his baby. Manda has been nothing but good to me. Chomi, you're being hard on yourself. Hard on myself. But I see ngawo wonke amaxesha njalo kumele ngibhekana noThemba. I aborted his baby. Like, every time I saw little children playing on the streets, ngicinga ukuthi ngoba umntwana ngabe una-6 ngoku. My heart's just ache. When were you planning to tell me all about this? Huh? Just tell me something. Tekela, babe. Let me see. Who or what gave you the right to terminate the pregnancy without telling me? Boyika. Man. Guys, I think I should just leave you to something. Yeah, so I just think this is No, not for me. there's no need for that. I'm the one who's going to leave you with your secret. Themba! Please stop following me. Themba, ngiyacela. Ngicela sithethe. Stay, ngoba nathi ngifumane Ngiyacela manje uyika Themba, ngiyacela. Please save it, man. I didn't need to kill your baby, Themba! Ubulala umntana. Boss, thatha nawe iza apha. I'm warning you. Yemani, hey. Ungosithathela ngolo hlobo. Wena ubhizi letha bhetela ngathi apha kodwa uzazi kakuhle uba uyimedela. Yeah, ke mina ndibhetele kungcono nami wena ngamatrick. Ube indaba engami. Asi. Come in. Again, when I even worse, you're a prostitute. Busy sleeping with your best friend ex. Yeah. Wagqibela bazomtshela lo kaka uthetha naye. That's when I spend. I can't take any more of this. I can't. Qhelana kakubi wena sisi.